Botani ma-Afrika mahle, botani bantu bomgquba, igama lami ndinguSilindile wakwaLufelo uMampinga umbhalo kaXosha into mntwana, ingabi noboya ifuna abantwana ifuna abadala. Welcome to Unscramble Life with Slee. Guys, kufika umbhuti wase-Israel la, all the way from eTsakani. Cabanga eTsakani kuphi? Uze ufike eJoburg North. Uyabona ukuthi the way ngispecial ngakhona bafethu, umuntu ashiye zonke izinto zakhe for mina and travel that far. Namhlanje ke ngiphethe one of the content creators, guys. Before I say it, niyambona mos, niyamazi mos, uSihle wakwaNhlapho, uJovis, niyambona mos. All the way from Tsakani. I'm gonna give him an opportunity, guys, so that as introduce uNomoya Phansi again, I just hope ukuthi nizomuzwa. Dali wami. Yebo mama. Alright. Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila shame for sure ukhathele and thank you for this opportunity. I know ube wenza ezinye izinto but you chose to come through today for me. And welcome to Unscramble Life with Slee. Ngiyabonga ngempela. Ngizizwa ngamkelekile. So ngicela uzithuthe onhlapho kobani? Onhlapho sikegede samathole salithathwa sesele. Imadoda ayiqedwe zenkosi. I like it. Uyabazi ke mabefuna ukudoja, guys, they will say such things. Zenkosi aziqedwa. Ayiqedwe. Sihle. Yebo. Udume ngoba nekasi. Kasi bangibiza Tollgate, Jovis. Maningi nje lamagama ngithi mawumude vele everything. So yeah. Okay, so abanye bakubiza nge-Tollgate. And how do you feel sitting nomuntu very short kanje? Sengijwayele because nontanga bami bafisha please. Sengijwayele nje vele uthi konke la ngifika khona yimi ngedwa umuntu. Ne. Yeah, and for sure abantu that's the first thing they notice. Ukuthi umude because awubukeki ngathi umude kanje kuma platforms. Nakhona into eyenze ukuthi ngigcine ngenza ama videos we full video or full body ukuthi abantu bebethi bengibona mhlawumbe mahlangane emamoli they be like you are so tall bro, so manje ngenzela ukuthi bajwayele vele ukuthi noma bangibona babone ukuthi ngimude. I like it. So now I want us to go back. Ngifuna ukukhumbuza ngaleza nkathi xoxelwa umama nobaba ukuthi ukukhuleni kwakho ubunjani. Where were you born? Ngazalelwa eLukhunjaneni eTsakani Pulusong, then ngahamba ngayohlala eKZN Ulundi. Ngikhulele khona vele ngaze ngapha mhlawumbe iminyaka u7. Okay. Ngakhulela ngamuvele eNewcastle still eKZN. Okay, Newcastle. Ngafika sengifika I guess it was 2023 sengizokwenza ugrades. Sengizoqala high school ngayiqalela la eLukhunjaneni eTsakani vele. Okay. Kwabo kwaya. So how was it like for you moving from one place to another? Sorry, how were you adapting from, because ukhumbula ukuthi indawo nendawo ine-style sakhona, inempilo yakhona, ine-lifestyle yonke into. How was it for you ukuthi adapt, move from one place and then we had to adapt and all that? Kwakunzinyana kona ukuthi ngilokhu njana ngi-relocate. Yeah, kwakunzima because impilo yasemakhaya nempilo la eGoli yafika qala kushintsha language. Yes. Indlela abantu abakhuluma ngayo i-different, so kwakumele ngijwayele vele ngagcina sengijwayele. But manje mangangibona ngeke kusho izikhulele emakhaya. Exactly, that's what I was about to say ukuthi mina you don't strike me as someone ukhulele emakhaya. Ngikhule ngilusa. How was it ukukhulele emakhaya? Kuyafundisana many things. Ukufundisa ukuyimela, ukubhekana nezimo enzima, because uqala umncane you can go ehlathini umncane ukade umhlambo wenkomo uyi-1, so once be brave. Ngifundisa ukuba brave, ukuyimela, ukumela iqiniso konke nje. And then were you in situations when awubuqhathaniswa nabanye abafana phela emakhaya ngaze uthiwa mawulusi uyaqhathaniswa nabanye abafana? Emakhaya unoqhathaniswa nomuntu omdala futhi mina ngithi ngikhule ngimude, so bazongibekele bebengayikhola iminyaka yami abantu abaningi. Bazokubekela umuntu omdala, umuntu uyambona lo uzongikhahlela because kunento yokusini kuvunywa ingoma nje esithubeni. Makuvunywa ingoma sekumele umuntu akhethe ongamsabi phela. Bavele ukhetha umunye bafethu ngimnyama kodwa ukhetha umuntu omnyama. Yayibona ke manje sekumele ulwe nalowo muntu, like beyinzima nje impilo yasemakhaya inzima. But do you regret somehow ukhulela khona or feel ukuthi it's something that you needed ukuthi uqale khona as a base? Bengidinga nengane zami nginesifiso nje ukuthi izikhulele khona because
bakufundisa inhlonipho konke nje kuningi ukufundayo emakhaya. Namasiko ngiyakubona ufake ne bracelet edurayo. Yeah, ithingise isitolo le. So and then it changed now coming to Joburg. Usuke emakhaya uqhathanisa ukela usinkomo ufika ngalani life is fast. La impilo iyashesha. Life is fast ifanele uadapt ifanele impahla ube nazo ngapha sinama challenges wenyawo pesi nama challenges onke lezi zinto lezi. How was you getting into that and still finding yourself and be grounded? Ukhulela emakhaya kwangenza ngayitshela ngaze ngazi ukuthi ngifunani, like ngiyazazi ngifunani, so angeke ngithole ngibhema, angeke ngithole ngenza into eziphethayo vele. Yinto eyangifundisa, that's why I appreciate ukuthi ngakhulela emakhaya. And then ukhuliswa ubani kulama dynamics akho ukumove from one place, so from Tsakani to Ulundi to Lundi Newcastle, umove nobani kuleyo situation yonke? Ngumuva ngaqala ngahlala nogogo emakhaya, bengihlala nogogo vele. Ugogo washona, ngayohlala no-auntie bashona nabo. Njengoba sengizofika sengizohlala eNewcastle. Cha, eNewcastle lebo auntie. Oh, okay. Then sengizofika sengizohlala la eGoli. Then it was last year June 30 June kwayima ngiluza uma ubekula very serious because ngimbone mhlawumbe ugulebo ma 6 months. Then washona sengihlala nomamncane manje. And how have you been taking the whole thing? Because mina ngiyakwazi unjani ukuluza abazali futhi both ke. Ukuluza abazali kunzima, but into engingasho ukuthi ingichitha isikhathi i-social media angicabanga kakhulu mangibhizi because I have to reply kuma comments abantu nani, so angisitholi isikhathi sokuyicabanga yonke le nto. Okay, so now ngifuna singene kwi your previous content. Ngifuna singene kwi previous content, but before sifike what inspired you to start ungene ku YouTube and ufeel ukuthi nawe you want to be part of the community? Ilokhunjana bengithanda like ukuthi noma sekwenzeka ngikhothama ngishona kube khona into engiyishiya emhlabeni, ngilishiya igama lami ngilisebenzelile. So i-social media was the only thing ezokwenza ukuthi ngibonakale nami ukuthi ngumuntu. But ubukeka njengomuntu oshayi. That's the thing. You in person and the person ku TikTok are two different people. Njengomuntu oshayi ubese screenini like uma uqala because of I know you interact with people. Wasn't it hard? Kunzima. Ku-right mangabe abantu sengibajwayele, mangingakabajwayeli kunzima futhi angifuni uqamba amanga. Because abantu banokubona emamoli bagijimele, mangihamba ngedwa kuba nzima kakhulu. At least mangihamba nabangani bami. Abangani bami ngiyabatshela okay madoda niyasazi isimo sami ngicela sibaneke sonke. But nje amahloni ngiyaba nawo.